thing ethi spiritual alignment. And the Lord has placed this topic in my heart. Ukuthi uthando akube ilona oluhamba phambili. Uthando akube ilona olusiholayo. So that is where we are today, bazalwane. Sizo lokhu nje si themeleza ngothando. Izolo ke sixoxile ukuthi umuntu ongenalo uthando ungosweleyo. Noma ungayisifundiswa esihola 150,000 ngenyanga, but uma ungenalo uthando ngokwezi likaNkulunkulu you are bankrupt. Yeah. Uma ungenalo uthando umuntu okukhalelwa, umuntu okudatshukelwa. Ngiyayithanda indlela enizothe ngayo namhlanje izokwenza ukuthi nami ngitibulele kahle. La uthando lungekho khona noNkulunkulu akekho. Akwazi ukushoda uthando bese kugcwala uThixo. Ku 1 John chapter 4 uthi akekho othi uyamazi uNkulunkulu kodwa azonda umzalwane wakhe. Bese lithi ngokuba uNkulunkulu uyini? Uluthando. God is love. Ake sibuyele ku 1 Corinthians 13. Asithethe namabhayibheli ethu sibuyele ku 1 Corinthians 13. Sizothi ukuthemeleza nje sizothi ukuthemeleza ake siphinde sithi uthando. Bazalwane, lithi iBhayibheli uNkulunkulu yini? Yeah. Akanalo uthando kuphela kodwa uyilo uthando. God is love. God is love. God is love. Mawubona umhlaba unje namhlanje ubuka even ama families enje namhlanje ukushoda kaNkulunkulu. Yeah, ukungabibikho kukaThixo. Khumbula ngitheni? Akwazi ukuthi kube absent uthando bese kugcwala uThixo. It's highly impossible. Nemshado eshadwa namhlanje imshado ye convenience, not your thando. Yini engizoyigaina kuye? Yina nayo. Iyouth namhlanje they get married for security reasons. Social security. So yenzani indoda engenamali? Yabona? Namadoda ngapha ngendlela aseweak ngakhona
asefuna ukutotoswa ngathi ama-princess atotoswe isandla somuntu wesifazane. Alisekho uthando. Ukushoda kothando kwi-society, ukushoda kothando kubantu emhlabeni kusho ukuthi there is an absence of God. Le ngizoyifaka iyozingena. Iyosiza ukuthi ubaleke kodwa as long ula ngizoyifaka. Mawubona kunje emhlabeni esikhathini esiphila kuso la khona akekho umuntu onendaba nomunye umuntu. Uyazi ukuthi even ama relationships esingabantu ke nje angisakhulumi ngothando lababili, ngikhuluma ngama relationships nje family wise phakathi komzali nomntwana. Onke ama relationship esingawachecka mawusondela close wabuka ama relationship aseva inconvenience yokomunye nomunye. It's no longer about uthando. What do I stand to benefit? Usebenza phi? Even abazali, bakhona abazali abanothando le-convenience. Makuthandwa abantwana, lo ngathi usebenza kahle futhi uyena odunisisa imoto kuphela kwenyanga azodilisa ama-braai pack, uyena olalelwa ngisho better. It's no longer genuine relationship. It's about convenience. What can I barter with nawe? Mawungenalutho ngidlulelwa phambili kuyocingwa abanotho. Ayisekho imishado yothando. Bazokutshela abasebenza enkantolo, bazokutshela every day kungena ama-file amasha sekuyahlukwana. Ngiyangibuza ukuthi ingabe suke sisikelana i-tradition sithi siyodansa. Kanti sidansela abantu abazobuya enkantolo after 6 months. Ezothi omunye sengikhathele. Cha akakhathalanga ugalakajana. I-convenience yakhe ayimithekanga. Ya nithobe nje kanje bazalwane kuzoba lula nakini. Kuzoba lula. So ke la uthando lungekho khona khohlwa ukuthi uzofica uThixo akekho. Ukushoda kothando kubantu kuyisanyo ukuthi uNkulunkulu akekho kulabo bantu. Mawubona umndeni ukwebhana njengekati nenja mele wazi ukuthi akukho uthando, alukho uthando ngoba uThixo akekho. Ake simbuke u1 John. Ngiyacela sibuyele ku1 John chapter 4. Siyibukele kancane. Bazalwane, we need love. Yeah. Futhi kule generation ikhathele le generation. Ayikho generation ekhathele njengale. I-generation eluswa ama-opinions ka-social media. Even imizi ranwa ngokuthi ku-social media ithini inkunzi engamabusa ndoda lapha. Zimele ntombazana ngazi makunjani. Hey. Yabona nje. Ngicela sibuke uverse 7, yeah? Ake siye kuverse 7. Kuthiwa lapha bathandekayo masithandane. Kusho uNkulunkulu. Kutshelwa ibandla. Le message ekuyishumayele kumuntu ongakholwa. Niyazi ukuthi imessage yothande abantu abakholwayo. And mhlasa exercise lento. Mangikhuluma ngokuthanda angisho bazalwane ukuthi ube inyoni until umuntu ongakholwa athi take advantage of you.
Angikhulumi ngalokho, ngikhuluma ngothando. Kuthiwa ke bazalwane masithandane, yizwa ke ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu, uthando. Angithi usuyabona ke my sister why singabafundisi sithi musukushada indoda engakholwa. Musukushada indoda engazani noThixo ngoba uthando livela kubani? Ikuthatha futhi yakuthanda ingamazi umnikazi wothando. Hayi nabo laba basindisiwe bakhohlakele. Nabo bonke abathandayo, angithi uyezwa ke manje. Thiwa nabo bonke abenze njani? Abathandayo bazelwe nguNkulunkulu, abathandayo. Lukhona kuthando lwabantu bese kuba khona lolo likaNkulunkulu. Olabantu luhlale lune expiring date. Mawubona umuntu angry at somebody, it's because ukwatiso ukuthi wasuke wazwiswa uthando kanti akulona uthando olupermanent. It's not agape love, the love of God, unconditional love. Uthando olunama terms and condition oluthi ngiyakuthanda as long as. So nomuntu ongakholwa uyakwazi ukuthanda but akathandi ngaloluthando olukhethekile, the love of God. Olwabantu luthi we have to assess i-performance yakho. If indlela operforma ngayo satisfies izidingo zami, you are welcome. But the day you fail to perform, uthando lwami kuwe luzophenduka i-hate ne-rejection. Lokhu ngikukhuluma kabuhlungu ngoba endlini kaNkulunkulu la okumele ngabe uthando luchichima khona lukho. Melela endlini ngisho kungena umuntu afika athola uthando ngenxa yokuthi ulimele aphinda claim ukuthi asimthandi enough. Mele singakhutshwa ukuthi uthe asimthandi enough. Mele siphinde senze njani? Siphikelele ukumthanda. Ngoba hayi ukuthi asimthandi kunenxeba elenza file sengazathi akukho enough. Siyathandaza ukuthi uthando endlini kaNkulunkulu aligcwale. Kuvuka abantu abangeke bakhathala ukupha ngothando. Baphe ngothando ngisho sebeza ukuthi enhlizweni sengikhathele kodwa ngoba loluthanda akusilo lamo likaThixo, I'm able to give it. Bazalwane, uthando likaNkulunkulu will never run dry. Ngoba uNkulunkulu akafani nabantu. Yabona nje ngizokusiza ezinye izindlela ongabona ngazo ukuthi uyikholo. Mele uyicheck ukuthi mawuthanda uhamba uzuphelelephi nothando. Uyakwazi nokuthanda umuntu sewuzwile ukuthi uhlebile ngawo futhi wabuthola ubufakazi. And ubufakazi basho ukuthi uyena. Afike phethwe ikhanda ungamthandazelana. Uyabona why uNkulunkulu engakuphi isipho samandla. Ngoba ungabe usuka ubuthi angiveke ngempara ukuthi agule kakhulu. Kuthiwa ke nabo bonke abathandayo bazelo ubani. Izwa ke kuthiwani futhi baya mazi uNkulunkulu.
Ngicela siqhubeke. Ngicela siyishoni sonke le bazalwane. 1 2 3 go. Abo nje bonga ubusazoshada. Angishumeze wena wedwa. Webonga. Ungamshada umuntu wesifazane ongahluliwe uThixo. Uzokunika inkinga ngisho ngezikhathi zokuhluleka kwakho. Aphenduka uSathane. Abambisayo noSathane ukuqedela wena. Thi umuntu ongathandiyo noma umzalwane ayabela umzalwane nginesikhwele ngalo. Kuyadura ukuba umzalwane. Umuntu ongakwazi ukuthanda kuyisani yokuthi akazani noNkulunkulu. Bangakike abantu abathandazayo but they fail to love. Ngitheni right ngithobekile kanje. Kuze nami kube lula ukuthi ngifake kahle isurgery nginihlinze ngiphume theater ni right. Bangaka bamala njengodlamini nami ngiyayibuza ukuthi inkosi lwanele nenginalo lwakho to abantu bakho. That's why ngithe izolo lengufundisa yona la iyona ezoba igame changer ohambeni olude phakathi kwakho noThixo. And uma siyibandla sayiphasa le we will see. Uzophila impilo ongayi-afford. Ngisho abathakathi boze bezohlala phansi bethi cha awusitshengisa ubani lo muntu omhambayo. Because uyabona umuntu onothando ngeke umthakade. Ngisho umuthi mawufika kuye ufika uphenduka isibusiso. Ungamfaka ushevu uphenduke iBrookless yokukhipha inyongo. Avela detox umuntu wenkosi. Aqhubeka aphile. Ake siphinde sithi uthando. Ngale kwezilime ezinkulu nokuprofetha nokuvusa abafile nokusukumisa abantu kuma wheelchair. This is the greatest gift bazalwane. Siphe sikhulu kunazo zonke lezi uthando. A man of love remains undefeated. A man of love is a champion of all times. Akasuswe esicocweni umuntu ophethe lemfihlakalo le. La uphumelela ngisho esengasekho amandla okuphumelela but uyibona uphumelela la. Ngoba umuntu obamba imfihlakalo yothando ubambe the deep essence of God. Uyazi ukuthi uthando lwenza ukuthi uthule umuntu ekwedelela. Because uthando luzokufundisa self control. Uthando lokufundisa ukuthi how to tame your tongue. Ungabi umuntu okhuluma ungacabanga ukuthi ukhuluma kumuntu. Lento mayingabuyiswa kungalwa. Ake sisho njengayizona sithi love is the greatest. Asiphinde futhi sithi love always wins. Yes. Thando lihlale linqoba. Noma luvela lubonakala sengathi lubuthakathaka. Kodwa ubuthakathaka balo bungamandla alo. Enye into engiyifunde ngothando
uthanda likhuluma kakhulu liyenza. Because according to the Greek, leli gama lithi agape, it's bayazi othisha be-English. This word called agape, it's not a noun and it's not a name, but it's a verb. According to agape, u-agape ukhuluma ngesenzo, it's a verb. Masiyibuyisela kuJohn 3:16, the most famous scripture in the Bible. For God so loved, walithanda izwe kangaka uNkulunkulu. Immediately qeda kushiwo njalo kuthiwani? Wanikela. According to the language kaNkulunkulu, uthando it's always about doing. Uthando lokuphushela ekwenzeni. Mawuthi uyamthanda umzalwane wakho, oh God. Mawuthi uyamthanda umzalwane wakho, what do you mean? Sisese right bazalwane. Siyahamba nje. Siyancenga nje kule topic yanamhlanje. So kuthiwa ke ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu yini. God is love. So mawuzothi ngiyamazi uThixo, uchaza ukuthi ngiyalazi uthando. Angithi nisho njalo manihlebelela. Ngiyamazi umhlengi wami. And addressa exactly esenzweni sakhe sothando. Mawuthi ngiyamazi umhlengi wami ngoba wakuhlenga ngokuthi alenge esiphambanweni. So mawuthi ngiyamazi umhlengi wami chaza ukuthi ngiyalazi uthando. Uthini uverse 9? Ngani ngifundela ithonda zami. 1 2 3 go. What does love give? Gives life. Sanyoqala uNkulunkulu usithandile sabona ngani. He gave us what we needed the most. And that was life. Because isono masifika sasinika ukufa. But uNkulunkulu mayefika wasipha ini? Ukuphila. Ngicela uye ku chapter 3 same book verse number 18. Siya align abazalwane. Mamphuthi alignment. Yeah ndoda. Alignment. Awu nangu umpostoli omdala lapha uyakhuluma uthi bantwanyana masenze njani? Phela lipheleli lapha siqhubeke. Thiwa sithandi ngani bazalwane? Ngolimi. Kodwa uthando lwethu alibonakale ngani? Ngezenzo nangeqiniso. Ngisho kahle le reko. Ayiwe. Uma singabantwana bakaNkulunkulu asithandi ngolimi kuphela.
Konke esho uye lo baba lo ekusuyena lo baba uJames uJacob uthi lo baba uma umzane wakho efika mfana futhi elambile musukuthi inkosi kubusise ngizokukhulekisa ithamba okhipha isinkwa lapha kwi-bread beam usigcobisa umenzela iti uthosa iqanda bese uyamnika uthando liyasifundisa ukuthi where to be spiritual and where to be practical uthando ngiyabona ukuthi ngiyalingeka ukugoa further with this masingathandi ngani bazalwane ngezwi nango limu kodwa akube isenzo bese kuba yini iqiniso so umuntu mayekhuluma ngothando asikhulumi ngelip service but sikhuluma ngesenzo lento yothando iyahlekisa ngoba everyone is looking for love uke wayinotice leyo nto every person is looking for love everywhere you go wonke umuntu ufuna uthando but angazi bangaka bathi mina want to give love who needs love akekho ngingamuzwa eme entabeni esho njalo except Jesus wonke umuntu emhlabeni ucingana nothando but akekho othi mina ngifuna ukupha ngalo yazi waye ngekho othi mina ngifuna ukupha ngalo because we are in shortage of love we are found wanting othandweni kunomene tekel emarumini ethothando uthando olwenza ukuthi umuntu angayicabangeli yena uthando lwaNkulunkulu lunochuku ngoba luthi for you to possess this gift you must first become a sacrifice uyazi ukuthi uthando lukaNkulunkulu before you possess it luqale ukubulale wena angeke ube nothando lukaNkulunkulu ungafanga kuwe you can try to adopt it you can try ukulutshupa njengogesi ulidonsele kuwe but luzohambe lulwisane nawe ngoba ulithole kunento ephilayo kuwe okungameli iphile mase lukhona lona sizoyibona nje kungekudala la uthando likaNkulunkulu luyingozi uma lizofika kuwe bese kuba khona izinto ezifuna ukuphila ngenkani kunokuthi zife kunokuthi likusela uNkulunkulu akubizela khona likusa to a different direction liyakulahla and you become dangerous kuwe nakuwo wonke umuntu osondela empilweni yakho the love of God so ke wonke umuntu emhlabeni they are up and down bafuna uthando ngisho abantu abasha bethandana nalo hayi useshintshile lo ngathi akekho serious and yahlupha into kuba desperate for love ngoba ucina ubuka izinto ezirong then you qualify them as love ubone sewuhleli nalomuntu endlini after unyaka ukuthi ngashada umaligatsho la angusizi
uthando lukuThixo. Mawufuna ukwazi ngothando, hlala kubani? Hlala kuNkulunkulu. Namhlanje sinabantu abane interpretation toxic ngothando because balifuna lalingekho khona. Balifuna kumuntu. Alukho uthando kumuntu. Mhlambe let me break it to you namhlanje. Lento ibiza ngothando kumuntu i-advertisement yoku-attracta wena. Ngiyacela amen. I-advertisement othi mawusufikile eduzane bese uthi lento ebengiyibona. But very few people abanothando lwangempela because it is from God. So sifundileke ngale chapter 4 ukuthi akekho umuntu othi wazana noNkulunkulu kodwa angabi nalo uthando ngoba uNkulunkulu yini uluthando. Namhlanje ngifuna ukusiza nomuntu one anger towards somebody ongamtshengisanga uthando. Wasu wafuna into edulayo. Wafuna into ebizayo. Engathi lesiphithiphithi siba khona mase ngiphambili singanqamuka. Ngazi singenza kanjani. Ashas. Phazanyisa into encane mangila lapha ngoba ngibuka yonke into. Ungakhuluma nomuntu ngizwe ngubuka into wenzani. So please, siphatheni kahle. There are a few points there. Kathide kuma notes ayizolo engcine ngawaqedelanga ne. Yes sir. Ngicela sibuke lapho ukuthi in the absence of love kunezinto ezi-crucial embusweni kaNkulunkulu but uma lingekho uthando they become weapon of destruction. Hallelujah. Alokuphinda bazalwane sizobuka izinto ezifew okuthi uma kungekho uthando as much as kungama pillars abalekile ekukholweni kwethu but uma zizoba khona uthando lungekho they become weapons of destruction. Sizobuka lapha ama gift, sibuka iqiniso, sibuka iholiness. So ngicane ngisize media team. Amen. Number 1. Siyabonga nayiveza kahle in point by point siyabonga. In the absence of love, the gifts becomes a performance. La uthando lingekho khona iziphiwo lezo kuthiwa iziphiwo kaMoya oNgcwele uma kumele isebenze ebandleni ngoba isaphushwa uthando lo ogcotshiwe ipodium iphenduka istage to perform nokutshengisa abanye ukuthi I'm more gifted than you. It becomes a competition. It becomes a race for show off. Even preachers. Ingakho ngibuye ngiyibalekele into ukuthi makuthiwa soba baningi vele ngithi angikho umfundisi. Ngoba nje khona ozothi inhla, khona uDlamini, hayi. Omunye mayeqeda ngoba akafuni mayehlala phansi ayicompare nomunye angaze aqamba amanga man of God ngiyangcwaba kusasa ekseni so ngicela ukuhamba cha ke lokuyongcwaba inciko unqena ukuhlala phansi ngoba uyitshela ukuthi ushayile la phambili so akafuni mayisehleli phansi kuqhamuka omunye ozomprove wrong ukuthi I preach better than you. So malingekho uthando but abantu bephiwe iziphiwo zakamoya le iziphiwo zakamoya kunokuthi zisebenze ukwakha ibandla they end up kuba I performance ne competition.
Usuyabona ungabikho kothando kuyingozi kanjani. Uthando luyingozi alinakekile lifana negrace. But ungabi bikho kwalezi zinto. Sithi siphethe into eyiyo but isebenze against us ingalifezi icebo lokuthi why siphiwe. Ama gifts. Mawufunda don't open it. Mawufunda is it first? I think it's first. Yes, 1 Corinthians chapter 12. Kukhulunywa ngeziphiwo zakamoya. And iBhayibheli liyacacisa ukuthi lezi ziphiwo zakamoya they are there to edify the church, ukwakha ibandla. Manje liyakheka ibandla if people are performing. Ngoba manje iperformance is about you nokuthi ngibukeni. Ukuthi ngiphiwe kanjani. Nazi nje ithandwa zami la. Aqhamuka uReko adonsa ingoma la nabazalwane uhabathi ake ngidonsele nami. Usesekhona umoya ongcwele lapha. Kusebandleni njalo kuyakhonzwa. Kanti uthando luthi uReko he was able to push ngalendlela uNkulunkulu wamsebenzisa kwathinteka abazalwane. I will pray for him more. I will pray for him more. uNkulunkulu athi mayibuka inhliziyo kaRahabe bese bethi let me deposit also. Manje abazalwane they don't do that. Mawubona umzalwane sengathi uyenza kangcono inkonzo kunawo, umzalwane becomes a threat and a competition ku. So uyaqala uveza izinyo lenja ngisho hlenga. Ingane yabantu yenzeni? Ayenza ngalutho. Mhlambe yona iyayisacrifice ngaleso sikhathi. Ikibamba ama fasting ibambela lenkonzo eniyenza nonke la. Makuthiwa kuyashunyayelwa la hey bebencoma kushumayela ubonga bebencoma bese ngithi next week ubabuthwala ke uzolanda wonke amaBhayibheli isHebrew isGreek isLatin ufuna ukukhipha ibhomu lesambulo ugijinyiswa ukuthi indlela ashayelwe ngayo izandla ubonga nama message lokhu kuthiwe siyabonga uNkulunkulu ukuvusi angithi uyayibona le nto kanimele mayebona babuthwala ukuthi uNkulunkulu umsebenze kanje ubonga zathinteka inhliziyo aba let me pray for him ukuthi may God hide him and may God deposit more. But uma uthando lungekho omunye umntwana mayengathi uyenza kangcono inkonzo yakhe kuwe kuba i-threat kuwe kuba i-competition. As a result makuthiwa ninikwa ithuba lokushiyana ngenkundla la you begin to perform instead of serving. Ngicela siphinde sisho sithi love is the greatest. Yeah, love is the greatest. Uthando lenza impilo ibe lula webazalwane. Uthando luthi libeka ijoka kuwe kodwa libe lilisusa futhi. Angazi lento ngakuchazela kanjani. Lithi libeka ijoka kuwe uthando but simathena siliphinde lenze njani. So uthi uthwele kodwa kube ngathi awuthwele. Ngoba once you allow love to lead, you have allowed God to do him as God. Number 2, la uthando lungekho khona iqiniso liphenduka isikhali. Lento engihlale ngiyifundisa for the past 3 years la endlini. Even isesetendeni lapha ngase clinic ngangiyifundisa ukuthi
Every time ukhuluma iqiniso to prove someone wrong, not ngoba uthi uyambuyisa, lelo qiniso alisebenzi. Number 2, wena umthakathi okhulumayo, uNkulunkulu uzovikela lo othi ukhuluma naye. Namhlanje ngifuna ukumtshela ngifuna ukumtshela kuzwe, ngifuna ukumala, ngifuna bazalwane, sisazochaza siyaya phambi kwaThixo, singakhohlisana nje la. Uma uthando lungekho, iqiniso angithi okay, what is the purpose of the truth, bazalwane? Ngishilo ngathi we gonna be very serious ngesifundiso, ngoba angifuni ukukholwe sengathi umkhova sesontweni. Umzalwane omkhova sesontweni uba umthwalo, ngoba manje kugcina kuwumfundisi uNkulunkulu wakho. Bazalwane, mina ngifanga esiphambanweni, ngishilo sanje futhi ngangeke ngife, ngangiyobaleka, ngangiyogoloza impela, ngisho sewukhatha ubabudla ngithi hey angikwazi ubani wena, ngangiyokuphika njengoPetru ephika uJesu. Sengibona isiphambano nezipikili nemvubu, ngangeke. So ngiyacela bazalwane, ukukholwa kwenu akube ukukholwa okubheke kulo owanilengele esiphambanweni, hayi uDlamini. Thiwa ke iqiniso uma lingekho uthando, iqiniso liba yini? Isikhali. Gcina ama-5. Khuleka, ngiphethe ku-5. Ngizomqala ngaleli, athi uyaphakama ngimphinde. Zofica kubantu abashadile ke leyo. Athi uyaphakama ngimphinde. Leyo gcina ngifuna ukuyiveza the time esethi uthi le cabanga ukuthi angiyazi yona engizomshaya ngayo. Uyibuza ukuthi ukuba uJesu wenza kanje kithi njengomlobokazi wakhe, ngabe sisakholwa yini? Yini inhloso yeqiniso? Inhloso yeqiniso ukukhulula lokumelaliswe. 2, inhloso yeqiniso ukuzuza umphefumulo walokumelaliswe. So every time uzoveza iqiniso zingekho lezi zinto kuwe, you are a Satan servant. You are Satan servant. Uyinceku kaSathane. Uzobulala. Nithobe nje kanje, ni right impela. Kwenza ukuthi kube lula nakimi. So la iqiniso lingekho khona, I mean la uthando lingekho khona bazalwane. Iqiniso liphenduka isikhali sokubulala, kanti iqiniso kumele likhulule, iqiniso kumele lihlenga umphefumulo ade uya ekubhutshisweni. Above all else, iqiniso kumele liphefumula ukuphila. Iqiniso. Uzongizwa kahle. Ngifuna ngisuthe. Ngisheda uvala amehlo abone mina. Kuseyilo elikaThixo. Hayi lakho lena. Lokuthi awumile kahle enkosini, umphefumulo wakho usadinga ukusindiswa. Yazobona ngani lento masuyibambile umzalwane. Uzonoma umkwatela umzalwane uthi yazi ngifuna
kwesikhathi hayi nokuthi uzomgiva like ufuna ukumkhuza like ube radical and yabo, but uthando lukuhlulu vele uthi hayi man yazi sigada ukuthi nokuthi kuyingozi. Uzoyifundela kwezakhe inkunzi ukuthi la kahle kahle kugodliwe iswebhu bekumele siqhume. Maye ngasizakele kuzo lokho ekutesta. May God give you grace ukuthi uqhubeke uyiphase ke leyo test now. Ngabe usuthi hayi ngiyakushaya ke phela manje. Yabo. Bangaka abantu esithe sikhuluma iqiniso kubo until today ababuya ngendleleni ngoba our agenda was toxic masikhuluma iqiniso. Inhloso yethu beyingekho pure phambi kwaThixo. Silikhulumela ukuprova nokulaya nokumtshengisa umuntu how evil you are. Iqiniso elikhulunywa uzoprove ububi bomuntu alisindisi. Number 1, mawukhuluma iqiniso ulikhuluma othandweni ngoba usuku unenhloso yokuthi akabuye endleleni. Futhi kunokuthi ulwe naye ulwela ukuthi akaliqonde iqiniso. Alibi isikhali sokumbulala but liba iroom omconvincela ukuthi akangene kulo umuntu. Ngoba kwanawe leli qiniso likukhululile lakubuyisa endleleni phezulu kwakho konke la kuphi ukuphila leli qiniso. But uma iqiniso lizoba seyindebeni zethu but without love in our spirit, into kumele ngabe iyasindisa iyaqedela yenza isimo sibe worse. Ngicela sibuke kancane. Let me see. First Corinthians 13 sebuku verse number 6. Uyabona mzalwane wami lento engikufundisa yona la uyazi uthi inamandla ongidlula ukubeka isandla ngithi God bless you. So ngiyacela inhliziyo yakhe ingayilwisi lento engikufundisa yona. Noma athi uyeza uthi yakulimaza njengamanje but ungayilwisi. Ivumele. Ivumele ikushaye. Iqinise elikhulula umuntu. Uthando liphilisa umuntu. Qiniso liyakhulula, uthando liyaphilisa. Ngicela ungipha nge-NIV or nge-TPT between the two. Uthando lo kuthiwa lithokozi. Amen. Love joyfully celebrates honesty. Honesty ke lapha you can interchange with what? Truth. Uthando liyathokoza ngeqiniso. 2, alukujabuleli okungalungile. Ithini NIV? Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. Why uthando lulithokozela iqiniso? Uthando liyathokoza eqinisweni ngoba iqiniso comes to liberate. And uthando liyazi ukuthi it cannot fully function, yet a soul is under bondage. Ingakho noJesu wasifela
wabulala amandla esono wenza konke, wayesethi seningangilandela freely. Akashongo ukuthi manje ubani ufuna ukukhululwa lapha phakathi kwenu. Okay, ufuna ukukhululwa ngizomfela kuqala ke bese uyabo. He died first. uJesu akasinika ngeultimatum. He just died. Ukuze ukumlandela kwethu nokumkhonza kwethu sizokwenza sine freedom of choice. Alibona uthando lunjani? Uthando alulindi ukufudunyezwa, ilona oletha imfudumalo. Uthando alulindi ukunikwa ama praises, ilona oletha ama praises ezintweni ezidelelekile. Until izinto ezidelelekile zibone ivalue kuzo neworth kuzo. Isho ukuthi love give life. Isho ukuthi truth liberates. Yeah. So ekuthiwa uthando liyathokoza eqinisweni. Uthando aluthathi iqiniso luphendula iqiniso libe isikhali sokuqedela nokubulala. Bazalwane, uthando luyakha alibhidlisi. Ngicela ukunitshela isimanga, uthando libonakala endaweni ezimnyama nezihliphizekile nezingena order. But lu insiste i-character yalo until leyo ndawo kube indawo ene order uthando. May God help us. Sibuyele emapointini ethu. Number 3, la uthando lungekho khona, ubungcwele, holiness becomes superiority. Mina ngeke ngakhonze ebandleni lakho nakuqhudelwana ngobungcwele. Ongcwele kakhulu yena uSomandla la. Uyena usonini nanini. Sitshela uDawuni yadlathi nasifaste entabeni namabhubesi nenyoka amaphaydoni. Lo osahluleka nosenobuthakathaka avela conclude ukuthi indaba yami ayikho. Indaba yami nensindisa ayikho. Lento inabantu bayo. Kwenzakaleni? I-holiness, uthando malingekho iphenduke ini ukuthi who is Superman. Kanti kahle kahle masikhuluma ngobungcwele, uma sekukhona uthando, ubungcwele becomes a light in darkness. Ubungcwele kuwe akusiyo imira yokuyiweya ukuthi usukholwa kangakanani. The more you experience into ekuthiwa sanctification empilweni yakho, mele iphenduke ukukhanya kulaba abasayibona behluleka. Mele inike iqinisa ibuye isithemba, inike ngizokubeka kanjani, mele ibuye isithemba. 2, ishumayele isizathu kumuntu ofuna ukugive up ukuthi why kumele ungagive up. But uthando malingekho, ubungcwele bubukeka as what? Sonini nanini, sikhondla sakamoya. Into endlule esitrateni iklawula idemoni. Ma uthando olungekho, ubungcwele buphenduka ikhundla. May God help us, Pastor. Yabona ungabikho kothando limaza izinto. Ubungcwele asibudinga endlini kaNkulunkulu.
siyabudinga kakhulu. But uma buzoba khona uthando lungekho kuzoba nenkinga. Kuzoba nama-class. Mangithi ama-class ngichaza ukuthi kuzoba nama-segment, kuzohlukaniswa. Ey'ngcwele kakhulu ixoxa zodwa. Iy'buzi zixoxa zodwa. Kuzoba nama-class enkonzweni, khona abangcwele, khona abazama, khona iy'buzi. Ngoba lezi ey'ngcwele angijoba ngisho ngingakhonze ebandleni elinjalo. Make umzalwane wamitha nje la engashadile. Engaba intshumayelo yonyaka wonke. Umfundisi ekaliswele ivesi for a whole year. Nomuntu omusha mayezofakaza noma abanye bethu beliphoka ivangele thina simile. Obani abanye? Ngathi ngambuza ukuthi obani abanye? Obani abanye? Ayisho nomkhulu wami esashona obani ophaca. So hallelujah. Ubungcwele kuwe mawusubamba ingxenye ethize kaNkuluNkulu yobungcwele akungabi ithuba lakho lokuzoyitshengisa ukuthi uyisigora kunathi, but it must humble you. Number 2, mele ikutshela ukuthi angibe ukukhanya ukuvezela lo ocabanga ukuthi akuphileki ungazidli zona umtshengisi kuyaphileka. There is that life ekuhambeni noThixo. Sekumele ube ukukhanya kulabo bantu. Ubatshenge kuyenzeka. Even noma mbakhona uzoma la phambili achome nathi mina lokho abayimi angiyazi enye indoda ngasumyeni wami. Lo mama oshadile la ongaqalanga kwazi umyeni wakhe kusho ukuthi yena uyini? Mina zake ngizalela enye indoda ngazalela umyeni wami. Manje lo ntombazane onengane othandayo ukushada ngelinye ilanga, ivangeli lakho lithini? Lithi akasaqualify ngoba usezalela enye indoda engakashadi. Ningangenze lonto bazalwane. Ngeke nginikhuze ngothatha izikhwama ngifake emotweni ngihambe ngiyohlala eRichards Bay. Ngithi salani ke nesonto leni. Ishothi love is the greatest. So uthando malingekho ubungcwele buphenduka indawo yokuzoyiprove ukuthi wena ukholwa kangcono kunabanye. Wena ubamba ama fasting awu 30 ngonyaka. Futhi ubamba o14 omunyaza bayadlala basabamba o7 days bayadlala. Konke edumile njengamanje ikidume kakhulu ngapha phezulu eAfrika. Ithe yafika la eMzansi basheshe basukuma obaba ekukholweni bathi nonsense. Bese qala ukuduma lento ukuthi uyadlala uma usathandaza 2 hours uyadlala. Uyabona? Sekuphenduka ini manje? Igift yomthandazo iphenduka ini? Iperformance. Kanti uNkulunkulu honors faith in prayer, not duration. Faith. Zincane izinto ezingena sakunyelela singayinaki, sishayela izandla siyincome, kanti seyiphazamisa istature somusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu emthandazweni, a man can pray 5 minutes by faith, uNkulunkulu amuzwe. Omunye athandaze 7 hours apart from faith, abuye acelebrate ukuthi ukwazi ukudonsa 7 hours emthandazweni, but umthandazo lo okumele uye kuya zange uzufike. So but I'm not saying abantu abahwiphilize libi ikholwa elihwiphilizayo emthandazweni. Kuyahlalwa emthandazweni, but awuqualify ngokuthi udonsa isikhathi eside. Into etracewayo ukuthi
Was faith available kulo 2 hours? Hallelujah.